because isambulo uyakhuluma and ulolu ukukhuluma into ngeyona uyabona uyikhuluma into ngesiyo ngoba uzuyifunda phansi kodwa ngiyakuncoma ukuhamba into oyiyo ngoba ikhuluma kangcono ebantwini. Amen. Siyazwana. Abafika namhlanje ngisibashaya izandla bayafika. Bayamangala abanye. Bebuza bishop bethi uvesi bani ivesi lekabhekeni. Uyayibona? Usho ukuthi ke impilo yethu ayifani. Ukuzalwa kwethu njengoba kukhona abantu abazelwe ngo-19 bani abanye bazelwe ngo-2000, so labo bantu ngeke sibafanise nabantu abazelwe ngo-19 bani. Ivangeli ayikho into ekuthiwa ivangeli elidala nevangeli elisha. Ivangeli liyi-one. Amen. Alijiki alisoze lajika. Ukuhlakanipha kwabantu okushintsha izinto. Kodwa ivangeli masikhuluma ngevangeli limile linjani. Uma ngikhotha ngingakhotha uJohane, ngikhotha nje amadoda ashuma nevangeli bishop langampela original gospel asiyeko Johann no Paul. Ojohn no Paul basilibaza ngoba sizophoqeleka ukugibela ibhanoyi nokugibela imikhumbi sijahe koJohn siyophenya ukuthi belinjani lifika la ithi ivangeli bakhona abantu esingabakhomba namathuna abo esingawakho esingadrive manje siyosho sithi yithuna lo muntu oshumayela ivangeli umoya ngcwele wathi yeah. Ngesikhathi ke beshumayela ivangeli kwavuka omunye naye wafakaza efakaza into ekhulunywe yilo. Kwaphinde kwavuka omunye wafakaza efakaza into ekhulunywe yilo. Lezo zinto ke sazalwa kuzo njengoba usibona nje kunezinto ezingadingi size siyozilukudla siye emthandazweni siyobuza siyophenya siyogooglisha sanikezwe into engasenzi sibuze. Kodwa niyangizwa befundisi? Hallelujah. Sanikwe into engasenzi sibuze saba nesiqiniseko sokuthi lento esinikezwe yona iyiyo futhi ayijiki asifuni nokuyophenya ukuthi uvesi bani sidle injalo molweni bathu. Amen. Uma futhi singakhulumi kini kulezi insuku uyaphoqa ukuthi uvuka manje akhulume kunina ngoba ngiyakholwa bishop ukuthi masingakhulumanga manje sizodlula emhlabeni usale imfishi. Amen. Ekho ngoba imfishi lento ekho ine Bible phakathi inothayi inamasuti inemishuqulo inezikete ezinde kodwa imfishi. Sanibona? Amen. Ivangeli ke bafethu before seBhayibhelini ngiyesathi ukuchaza kubafethu abangeke ukuthi safuka nangesintu noma nangemvelo noma nangomoya nathizeni sibona izamba ziphila impilo esinga othi mawubuka ikholo la namhlanje ubona ukuthi lo wakhe belisitimela sami
wasigibela isitimela sakho unikeza iBhayibheli wathi mawubona abantu bese uyavula uGenesis ngoba ufundile wena base beyamfundisa ke abamfundisayo wase yagibela eGenesis wafundisa abantu into elula le kodwa alingeni kanjalo ivangeli. Amen. Alingeni kanjalo ivangeli. Ngike ngakhohlwa ke bishop ngathola itethize enkulumweni yethu yesangoma. Kunento esalile isangoma njengoba kade sikhuluma ngazo isangoma sinento esenzeka yona isangoma masesiqalile ukuthwasa bishop asibe sisazigqoke incathulo yebo samba ngenyawo indoda yakhona lapha ebungomeni ngoba nina nazi ngamakholon sisho futhi nizalwe ezinsweni ngibona lapha ya ebungomeni mawungenile khona sowungenwe umoya wakhona indoda yakhona ayibisagqoka iblue kuyaphoqa umoya osukungene ngaphakathi ukuthi lalela ke mnumzane njengoba ungene la kini kufakwa amabhlungwe kodwa nako ugqoka uyiketi futhi ayinayo ihlazo leyo ukuthi la ekhaya uzogqoka isketi indoda yakhona esikhundleni sikaVaselina ukuthi igcoba uVaselina indoda yakhona ayinayo inkinga yokugcoba into ekuthiwa yibovu noma beyihlakaniphe kanjani noma ingabe ikwazi kanjani ukuzwa kodwa umoya uyayiphoqa ukuthi ayifake isketi ihambe ngenyawo futhi iyashesha maya ihamba ishesha bayazi laba abaziyo ukuthi nokungahlangana nayo bishop leyandoda ithi mangabe ihamba endleleni mawuthi uxolo makhosi ayinaso isikhathi sakho ngoba iyatshelwa ngaphakathi ukuthi mawuzokhuluma nayo uyayikhunga kunemali ebekayo phansi iyagoba ithi mayizokhuluma nayo iyagoba ithi kusho ukuthi umoya uyafundisa ukuthi kunenhloniphwana yakhona noma engeke kuphenduka. So leyanto isho ukuthini isho ukuthi mawungena ebungomeni awungeni nje usale ngaphandle kodwa uyangena ngawe wonke ukuze usetshenzwe kusuka ekhaya kuze kuyophuma enyaweni bayangizwa ke labo abafundi beBhayibheli ukuthi right ngifuna sifunde bishop singa waste isikhathi namhlanje le ndaba ayifuna ukudlula mambishop yini ngifuna sifunde futhi namhlanje Romans chapter number 12. Romans chapter number 12. Asingatatazeli kule. Singatatazeli kule sifunde kahle futhi singayithathi ngalendlela sijwayele ngayo. Siyithathe ngalendlela soyizwa ngayo. Molweni bangcwele. Oza mambishop ungifundela. Wethoba iBhayibheli nginalo fana. baba Sengenza ukuthi mawufundela ufundela iBhayibheli. baba ngoba bengishumana nomoya ngolo wangibabela omunye umfundisi leli Bible khange umsebenzi nje igunya ukuthi le Bible sewelana usinambe yena ukuthi unalo nomanalo uyoyibonela yabo bafethu ngicela nithi ninambe zanizamani yeso enzani njani nabantu bafowethu angazi isikhathini bishop akuphoqa lesikhathini iyaphoqa ngifuna sifunde sinabe libhalwe kahle thabatho abantu mawubishop lelamfu libhalwe kahle ninga uyo bafundela ukufundela iBhayibheli lesizulu mawubishop kazi oscar ngicela ukuthi ukumela sibhekele sibabe asifunda sibabe uyazi ukuthi uma ungifundela iBhayibheli futhi ngishumana nawe swethu ngishumana bafethu ngadinwa ngesikhathi skipitile sasihlala soyithunga niyakwethu lo sisi wangithengela umbhedo isingle bed
Kwangelula ukulala ubheke phezulu. Uyazi noma kwangelula silale kanje ngoba umbhede wawusube. Yeah. Kwaphoqa sime kanje. So ukubambana kwethu sasithina sibambene enyameni kanti sibambene kumoya. Umngamba fethu she's my friend. My sister. My everything. All in one. Into engikhulumayo mangithi emadodeni umfazi uyathandwa. I mean it. Akuyona into leyo engishumayelayo. Into engihambayo. We love each other. Amen. Yeah, sidla soyithu. Amen. Siyashiyelana, siyaza sidle soyithu. Siyaza mekwenzekile kade kalukho untapisi ngayo. Vele ngikuyeke. Avela fika kuqede. Ngoba iplate lethu we1. Spoon sethu si1. Mpete wethu we1. Mpete wethu we1. Ngubo yethu we1. We are one. Mangishumayeza indoda eshadile ngithi ayime kahle kumkayo ngisuke ngithi njoba ngithi ayime kahle kumkayo ngisuke ngithi ayisibuke because sina sithindela ngomoya wothando masokubeka izandla sikubeka izandla ube lotha umthando umkakho noma uthiwa bongathanda so khona into isipawuphethe esidwele la umoya ingcwele angene phakathi kwisipawuphethe asikhiphe umkakho masumbone nekhala elitshekile amkhiphe lo dodo kade sengene enhlizweni usale umkakho ushumayele kahle ivangeli uhlwele nezono gelekeqe mashumayeli kanti uyisigebengu. Amen. Hallelujah. Preach ngaphandle kanti ngaphakathi awuyona lento uyozala igebengu uzale ayikho ikalakala yakazaliselesele kalakala izalani wathuki ebandleni noma ekhaya mawubona into oyiyo la ngaphakathi oyifihlile usuyibona phambi kwakho ingakuthusi lento ngoba unozala uwe ngiyakuthatha no 10 years iholele lapho uNkulunkulu mntana lapho bathi abanye bashumayela kanike manje yashumayela ngifuna usinde ngempela ngifuna emsinde kanza ukuthi ngoba ibandla liduke nje emgcotshwa lenduso ukuthi kujahwa kuma scriptures liye kuqondiswa ngempilo mawubisho impilo mfethu impilo uyenza lo sifundise namakhosikazi mfowethu uyezwa ukuthi ubaba uyinhloko nkosikazi noma ngasebenza isebenze eParliament ihole 150,000 mina ngingasebenzi kodwa leyo nto ngithi eParliament ayishonto ubaba nje la mayibuya inkosikazi eParliament ifike ibeka imali etafuleni ithi baba nayo imali uNkulunkulu asiphe yona yini babo icabangayo ukuthi singayenza bese ngithi njengoba mngami sizwana esixabene kwami ngibona ukuthi ubona kanjani wena akuze zami impela baba akube njalo bese ngithi nkosikazi ayibekwe le mali engaka futhi kunjani lo uright baba sikhulume ekhaya umuzi uphile nkosikazi wana uyaphila indoda yakho iyaphila ikhadi lakhe nkosikazi lo esebenza ka-Absa lalihlala lakini imina esemsebenzini ngangena eShoprite ubaba ungasebenzi kodwa ngangihamba kanje yongena eShoprite inhloko yongena eShoprite ufike cross eShoprite indoda nakada igross kodwa ngangicrossa ngoba wayesebenza ndoda igross unkosikazi ndoda igross unkosikazi
gross unkosikazi. Uma unkosikazi wami esebenza lethi baba hodlule Shoprite umthengele u1 sengiya ngenxa yokuthunywa umngane. Sengihamba kodwa ikhadi lona lihleli la. Mangifika la kuthi ngithenga uchocolate angikuzi. Ngiyaswipe. Lekhala kuyena, lekhala kumina. Kodwa ikhadi namanje i-pin number kankosikazi wami nje iyefana neyami. Amen. Waphatha amakhadi ethu wena. Wazi amaphini. I-pin number yakhe nje neyami iyafana. Angidade ngifundisa ngiyakho. Amen. Mase singekho nina seningalo abafazi benu bangabi kanti bagaloziwe bagane ipoki. Engathi lenkonzo nifunde kobani la nifunde kuthini. Wena nje wakho umfazi ufuna kube umfazi onjani ofundile kahle efunda kunina. Ayumsinde ka. Bangumsindo isiphoko sikamfazi nendoda yakho ibanga umsindo kathi abakholwa mase befike pulpit glory to God. Neyilimi futhi ilimi zikaSathane. Kolutho ngemibhalo ayikho imfihlakalo ngoba leta ihambi ngemibhalo ihamba ngemfihlakalo. Ubaba nomama wathi wangayifuni ukuyifunda into kababa nomama ushone ehlathini ngoba ngiyakhuluma nje. Funda baba nali izwi lakho yilo baba liphefumulelo khuluma ngalo ebusuku bonakalise Nkosi pheleliswa kwakho ngegama likaJesu. Amen. Asifundeni bafowethu Romans chapter number 12. Abazazi ke isingisi angisazi angifundanga ngaphuma esikoleni bayazi abaningi indaba yami nje i0 bathi umoya ingcwele wangenza ngabo 0.1 funda ukuzinikela kuNkulunkulu ngokupheleleyo isho lakho lithini a living sacrifice to God. A living sacrifice to God. To God. A living sacrifice to God. Ngiyaninqanga. Yazi baba ngicela futhi ufunde lapho ncebe Nkosi. Isizulu. Funda. Ithi shonda. Ukuhamba okungcwele. Uyabona lento ikhuluma into ezingafani. Izina ukuzinikela kuNkulunkulu ngokupheleleyo. Ukuhamba okungcwele. Ubona bese ngizenye futhi. Ake siyafunda bishop. Amen. Ya ngicela singa mase sifale emantendeni singayidele Facebook bangelentendeni kubuya abantu bafundiswe. Ide umuntu la efake. Usiyakhonda sithi le ngifuna sikhulume nabazalwane abasebenzisiwe laba abahlukene nezolukele sibone namhlanje sibuyele enkosini ibandla li-out yothi ba angithi niyazondana ni angithi niyazondana futhi naniphume kulo mfundisi neza la lofundisi ngoba lofundisi uyashisa lo wayana uyabanda angithi niyakwazi lokho basemsuka la futhi uyabanda lo unjani uyashisa ukuba we fase nifundiseke manje uma uphuma kulo ungathi uyabanda wophuma la ngoba uye emsebenzini la uyakhona ukuze ungakhulumi ngalokabi ngoba la ufa khona nje ufana uqala khona nje ukhuluma kabi kuye ngaye bese uqale phasi umoya ingcwele amanga uthi wakhona la kulelo sonto lelo ninamanga bazalwane akhe kuSathane uvele nje uthi umoya ingcwele uthe ushamanga angekho futhi waqala manje ufika la uthi bazalwane ngilethwe umoya ingcwele la base uhamba futhi uhanjiswa umoya ingcwele la akayekho bandleni kaJesu amanga ayingo mawufika ngelibandla hlala phansi wofunda ukuhlala phansi mawugquma ngawuphuma eApostolic Faith Mission akawuhlala phansi khipha amakhizana seFaith Mission siwakhiphe siwakhulule siwaqede amakhizana seFaith Mission ukuze ungasitsheli ngeFaith Mission la kuleli khaya uyabona ekhaya ngenini izenini siyaka ngeFaith
bafethu nje. Bona sokhonza nawe kanjani? Kahle. Ukuhamba okunjani? Yes. Funda. Ngiyanincenga-ke bazalwane. Lo mzalwane ufika kubazalwane bakanjani? Basalo, angithi. Uba nento athi methu uyibonana moyifake kuwe. Kodwa ngathi wena njengami nje fake kumazi ngoba akekho umazi nendlela. Kodwa nami ngiyamfanekisa ngoba nani njalo umfanekisa. Ungathi wakwafike ebandleni wakhe. Hawu bayakhonza. Abazalwane hey. Kodwa hey. Abazalwane bakhonza. Ngiyabezwa ukuba ngeke shanda kabasha. Akube kahle futhi. Abazalwane bafikela babonile wena. Mani ke. Kathi khonde shoda akho. Bakhoza. Abazalwane bezongala phela bafathelwa nawo wahlabelela futhi nawe wahlabelela. Kathi khonde shoda yakho efanele ngibafundise yona. Usethi ke bazalwane ke ncenga njalo. Ngiyanincenga bazalwane. Ngenxa yobubele bukaNkulunkulu. Ukuba nethule imizimba yenu. Leli lamlithi imizimba iyethulwa. Ibe ngumnikelo ophilayo. Bafethu. Imizimba iyethulwa. Leli lamfundisi lithi imizimba iyanikelwa. Into enike ngoba ngibonile lenza into engiyibukela enhle bese sukuma sonke size la ko basket sizonzana Sonike. okay bafethu lento sinikele la ungayishwa singabuye silala futhi lento sinikele la ukuthi yenzani kukumnikazi wayo ukuthi yenza uyenzisane. Niyangizwa? Niyangizwa bafethu? Now, lo mnikelo ke uyingozi lo mnikelo esikhuluma ngawo ngoba uthi sewunikeliwe kodwa wona futhi uphinde ushaya umthetho ukuthi njengoba nginikeliwe nje ngifuna ukuhamba kanjani. Ngiyancenga-ke bazalwane. Ngenxa yobubele bukaNkulunkulu. Ukuba nethule imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilayo. Ongcwele. Angithi sizokhuluma ngani la? Ngani bafethu? Lithi iBhayibheli lo mnikelo ufuna kube umnikelo njani? Ophilayo 2 nonjani 3 othandekayo kuNkulunkulu. Kusho lo mnikelo ufuna uthandeke kumnikazi wawo. Alright, leli mfundisi wami lithini? Ngakho Ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu imizimba ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo kuNkulunkulu. Right. Nasi izinto seninikele ukuze seninikele ninganjani? Ukuba nethule imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilayo. Right. Ongcwele othandekayo kuNkulunkulu. Okuyiyona nkonzo yenu yokomoya. Right. Inkonzo yokomoya. Masikhuluma ngenkonzo yokomoya. Inkonzo yokomoya ayihambi yodwa. Ihamba nemizimba. Umuntu ohlulekile emzimbeni uyifelile inkonzo. You can fast, you can pray, you can do whatever. Kodwa mawuhlulekile emzimbeni inkonzo yonke unjani? Ningahambisani nemikhuba emibi yalo mhlaba. Kodwa guqukani
ngenda phakathi nivuselelwe imiqondo yenu. Mama Bishop, thanda lento ethi iyona nkonzo le yakomoya. Thoba fundi. And so, dear brothers and sisters, Right? I plead with you to give your bodies to give God. your bodies to God. Because all He has done for you, Yeah. let them be a living and holy sacrifice. Right? The kind He will find acceptable. Right? This is truly the way to worship Him. This is truly the way to worship Him. Truly the way. Truly the way to worship Him. Uyazi bafethu angithi la endlini singabasibatali. Angithi. Khona isikhathi la uMama Bishop edinga ngihlale naye khona engadingi umoya wami. Edinga my body. Ngithi bese kuba khona isikhathi la uMama Bishop efanele ngisuke kuye ngidingwa uNkulunkulu ezweni lakamoya kodwa ngomzimba. Mangifasta angifasti ngomoya. Ngifasta ngomzimba. Mangithandaza angithandazi ngomoya. Ngithandaza ngomzimba. Angithi bafethu mangiyohlala entabeni angihlali ngomoya. Ngihlala ngomzimba. uJesu lo esihlangene ngaye la uJesu inkonzo akayiphasanga kumoya wayiphasa emzimbeni uJesu washawa ngempikili emzimbeni uJesu wathukwa emzimbeni uJesu wabulawa emzimbeni uJesu wangcwatshwa ngawo umzimba ngaba magama uJesu uyiphase yonke inkonzo ngomzimba akayiphasanga kumoya. So that is why amadimoni mayefuna umuntu akamfuni amadimoni ukudestroy umuntu uyamdestroy emoyeni amdestroy noma ngamshaya emoyeni kodwa enza sure ukuthi nomzimba awubonakala ukuthi ukudlekile. Yiko umuntu othi mayinakele esontweni akanakali ngomoya unakala ngawo umzimba. Yiwo lokulalwa ngawo kulalwe ngawo lesontweni kumithiswana ngawo yiwo ke lo futhi athi umpostoli ngawo awunikelwe ube umnikelo ophilayo ophelele othandekayo ongcwele ongcwele. Sifundisa insizwa Bishop sathi asiphile ukungcwele. Safundisa ubaba sathi abaphile ukungcwele. Ngaye check lento uthi yini le elokekuliwa nayo kangathi ukungcwele ngoba insizwa ziyafika sithi manje baba mhlawumbe ngibonile umuntu wesifazane sithi hayi phila nceke inkosi ngokuthandazela ngegama lika Jesu kodwa kunento ekulenzizo othi mangabe eke wacobhoza ngayo ecobhoza intombini ngayo kube kuphelile yake yaqeda a great man of God lethu igama lakhe uSamson indoda yayiphula yonke into ifihliza yayifihliza lento kodwa kwathi uma seyifika inkonzo emzimbeni wayifeyila. uSamson inkonzo wayifeyila ayifeyilisa nje izinto ayekhuzwe kuzo noma wayekhuzile ukuba wakhishwa amagodi ekhanda kwakuyoba right kodwa imfihlo yayisemfihlweni wathi mayidedela izinto zakaSimakade yafa umzimba. Indoda ethize enhliziyo yonkulunkulu yayinabafazi. David angithi
uDavid wayenabafazi angithi uDavid wavele wenza into engenziwanga ngisho ubani wavele nje umuntu enabafazi abaningi kangaka wabona umfazi wendoda le ndoda inomfazi oyedwa liBhayibheli one more yobe mbona nje ubona amehlo amdonsa amehlisa stays edonsa umzimba hayibo kodwa befundisi bakhe wadonswa ngamehlo lento yehla uyashama step down yehla ingabhekile phezulu owenhliziyo kaNkulunkulu wana wabona nama-step isehla amehla semnyama lo muntu unabafazi mhlawumbe bayi-1,000 noma bawu-2,000 kodwa uzolinyazwa umfazi oyedwa indoda nayo inomfazi oyedwa le ndoda izolalwa umfazi wayo umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu wehla walala bafethu ngesikhathi esehla akuxatshwa nanga ngesikhathi esehla ngalo mwedlo mekhuphuka ayazi theology wathi mayefika walindwa kuthiwa la kuyakhululwa ndoda imfihlakalo siniphuma ngoba akulalwa la imfihlakalo isekuwena khumula kuqala nazi izinto othi uyabhekwa kodwa hayi impela kakhumula wayikhumula imfihlakalo wangena emfazi lomuntu wabheda wathi kubuya kucabanga umuntu ekade lele ezansi usiyakhupha kusenamahloni engathi bonke abantu futhi babembona ngoba bayabona abantu mase ukhululwe ingubo mase ushumayela ingubo ingasekho bayakubona abazalatoyibo lento isekho sekuyigobongo nje igift le ayisekho imfihlo ngoba imfihlo noma singagudlana nosista kodwa meke waphuma izinto zikaSimakade kuwe you feel manje ngisho mhlambe kulento ngishumala yona shumaza bishop nonkosikazi wakho right ngibizwe laba abantu ba right ngithi ke bishop njengalokhu uNkulunkulu esethembile ukuthi asibambe lemfihlo yakhe asibambe mfowethu singabazi senze short imizimba siyanikela ukuze singayicontrol thina icontrol umnikazi wayo angabi nenkinga amakhosikazi ethu masingekho engekho amakhosikazi ethu elokhu ibambeka amahleli nabantu ema-ofisi elokhu ezongena lethithiya nalethithiya inkosikazi yazi ukuthi indoda ayithembekanga awuwemadoda indoda ayithembekanga lo mzimba ngawudedela noma ngoba le ndoda ayithembekile ngawuyeka lo mzimba noma nini so kufuneka indoda kufuneka umzalwane onjani uhlakaniphile funa ningahambisani nemikhuba emibi ningahambisani nemikhuba emibi yalo mhlaba kodwa guqukani ngengaphakathi lelapho bethobani lisho ngenye don't copy the behavior, don't customs, copy the the behavior behavior and customs of this world. But let God transform you. Lento mawuthole kahle ivangeli ngisho ungafika abantu besho mhlambe lento yenza mina ngeke uyazi ngenifike esontweni emasontweni ufike nje eshunyela baba ngeshunyela yabo ngivele ngingivumele noma kuvula iBhayibheli ngiyayibona kucwebile kuyabanda uyezwakala umuntu oshumayela ukuthi ukhuluma into angeyona uyashumayela yena kodwa lento ayishumayelayo ayiphili tu ungathi kwakwakhe usuke kunomsindo uzoba ngumsindo in the house of God ngoba lento ayikhulumayo ukhuluma into angeyiyo akawunikele lo msindo noma ezokhuluma izinto uyaziguglisha akayi kumnikazi amdrive
manje noma ngathi abantu izinja imini oshoyo bazophenduka bakusomina isho njengoba ngisho umzimba udrivewa umnikazi. Amen. Hayi uzobesaba mase bephambi kwabantu athi hayi bazalwane ndiyahloniphisa ke njengoba nazi bazalwane ugovernment akavumi sithi ifele yabona njengoba ethi ugovernment avumi sithi ifele kusho ukuthi impilo yakhe ayikho right. Why ungavumi ugovernment ethi ifele ngoba iBhayibheli ithi ifele leyiphinga ngaphandle. So jika phi thina ke lapha uzwale wakho umuntu oboshwa esontweni koqalwa ngamo bizifebe ngoba izifebe nezinja nephinga ngaphandle kusho abantu abenze into ezinjalo bazobe esihogweni. So ngeke ngayisho into njalo ngoba umuntu uthiwa angiyisho ithi ndawo Don't copy the behavior don't copy and customs. isho intombi yala endlini ngizela mina ngithi intombi yala endlini nenzi bangithela endlini ngathi enzinisweni intombi yasenzinisweni nensizwa yasenzinisweni nomama wasenzinisweni ngicabanga ukuthi bayafana kodwa abafana manje ke kunomsindo bishop because fanele sikhulume sibuye nganene sicabangele lo mzalwane lo okopisha izinto fase icabangele ukuthi le copy izolimala ngoba ngizoba sengikhuluma izonqonga phezulu asala into emsalisa ukuthi akalazi ayazi la kwethu umzimba wakhe okungaphandle kanti thina singakuphi singaphakathi. Intombi mayikholwa isinisiwe hayi sazi intombi ekholwa nje isinisiwe ayinayo indoda eqomile. Intombi esinisiwe futhi intombi esinisiwe nceke njengoba sikhuluma izolo ukuthi intombi esinisiwe ngeke uyifice epaki ihleli nendoda ezoshada naye. No, abafundzana ice cream. Umuntu oshade kanjalo ushade nento engayazi. Shade nento engayazi. Bathi ke laba ama-copies athi ungamazi kanjani umuntu ungafunda nanga na. Umuntu ungenzeka yini usondele emlilweni ungashi. Ungenzeka usondele emlilweni kanjani ungashi. Ungenzeka ingalingani singafani nami ngoba mina ngazalwa ngakho impinda manje nina nikahle ngoba nisinzwe kahle thobani intombazana ezoshada nayo uma uke waqala wahlangana nayo ku WhatsApp khohlwa soyifela mfana wami soyifela sisuzele sisuzele into yakho sisuzele sishele sinyama ushade 2 years divorce ngoba lento sayishiphela usana kwefeso ebafethu webisho fura mama fura abantu sekade sebelele bethi bela bayashada wena sebelele ungakhuluma ukuthi lapha phambili kuthiwa ozokhulumela ibali ubishop uthelela uthi ukhulumela ibali hayi uthathe lapha thathe ngani wangesa inkonzo ayidolisa sasazi kanjani ngisho awukwazi ukubuhlungu ngishumela kwisizukulwane lesi bathi siyahlulela nani ngenkonzo nemakhaya esikonza angeke angeke ndina nikozi ngenkonzo mina ngenkonzo webjoy thuswa baba hayi baba ngeke yabona wawuthi mawuthi uyakhuluma uthi uqede ukushumayela ivesi akushumayela kuthiwa athi njoba Romans ngithi ngiqede ukushumayela Romans chapter 12 funda akuyona inkonzo okudlala lenkonzo
Sunday school Sunday school yasithelwa abafana nje mina ngagoduka sasihlala sisizwa ngoSathane Sathane sizwa ngoSathane masikade ngibona samso sihambe ukufundisa ayazi ngiyabona ukuthi uSathane umile lotana kwenzeni khamba ubaba ngesikhathi eshumayela ngivele nje ngazibona ukuthi nguSathane manje baba ngicela ngicela baba ngithandazela ngiyazibona futhi baba ngiphakele ngiphisane ntshumane kwababa ukuthi baba ukhuluma kanje baba ngithandazela angithandazela kuze uSathane kumina hayi ngoba ngizibona ngirayi ngizibona ngirong ukuthi uSathane mina ngiyazi ngishunele kodwa uhlele ngale ndawo ufuna uhlale ngale shunezwe kahle ngoba kulula kuningi mawuphuma la igospel wena uya eFaith Mission mawuphuma eFaith Mission uya Assemblies of God mawuphuma Assemblies of God uya Banibani Ministries kulula kuningi thina sasingenawo amakhaya esasingaya kuwo basifundisa obaba ukuthi njoba ngangise gospel nje alikho ibandla elifana neAfrican gospel iyaphosela iFaith Mission sasitsheliwe ngayo ukuthi njani iAssemblies of God sasitsheliwe ukuthi ikhala le right kwakuyileli eliyezulwini futhi lona lodwa ibandla lezulu yagcwana lento la kuthina ekhanda lethu ukuthi leli bandla liyezulwini asibaphikisanga saphila ke kanjalo nje ukuthi siyezulwini thina ngoba lento eshunyelwa manje ayisho ukuthi khona umuntu esogwini nokuthi khona umuntu oyezulwini ithi nje lento uzoba nemoto enhle uzoshada uzoba nemali uzoba nendlela sesona uzoba neauditorium ayisho ukuthi kuyahlukana nezono imizimba le iyanikela futhi mawufa kanti kunesono osifihli uzophupha njengalento yakho sangishiya lophupha uzophupha uyesogwini mzalo yabona umuntu ofihla isono bisho ngoba izono azifihlwa kumoya zifihlwe emzimbeni ya kodwa iBhayibheli lithi wenzile ngathu wacabanga ukuthi njenga zokulala zokuphatha kubele phambi kokushwa amen sikhuluma nawe abefundisi kwendawo sithi uNkulunkulu makuletha sifihlayo ya expose ala funda faith. Don't copy the behavior. Don't copy the behavior and customs of this world, right? But let God transform you into a new person. That's correct. Let God transform you into a new person. Let God transform you into a new person. Let God transform you into a new person. Lithi Bible lelama bishop ingqondo noma yini lithi kodwa kuqukani ngengaphakathi nivuselele imikhono kusho ukuthi umuntu uyadinga ukuthi ingqondo yakhe ibe transformed. Uma ingqondo yomuntu seyitransformed uba esekwazi ukuhlola uthi lo let God transform you into a new person by changing the way you think. That is why the Bible lithi Bible uma umuntu noma ubani ekuKristu wisidalwa esisha okwaqala kudlula. Uyazi bafethu lela verse ifundele kahle. Lithi Bible okwakuqala kunjani kusho ulaka okadunalo ekungakholweni usala lapho luvela ulaka la ekholweni uma kwaqala udlula lithi Bible bheka sekuvele ukusha uma kuthiwa kuvele ukusha izinto la emzimbeni sezinjani sizo kusho uma ngihlangana nomzalwane angisahlangana nomuntu olwayo
umzalwane ozelwe uJesu akalwi, akekho kuthiwa akekho violent ngisho nina. Zwele ngicadela. Umuntu onoJesu akalwi. Umuntu olwayo onomzimba omdala isho ukuthi akakazalwa uJesu. You are not born again. You are not born again. Umzalwane ozelwe kabusha uphila impilo entsha, akakuhlupho bishop, akakuhlupho esontweni. Ntozelwe akakuhlupho esontweni. Ufike esontweni yonke into seyi-order. Because kunabantu abazelwe kabusha abangasewona abavila, abangasenazo inhliziyo ezimbi, abangasenalulaka, abangasenanto ukubheka ukuthi ave ngizogqilaza indoda mina engivele ngayifika siyintwana ingqilaza. You are born again. Iba transformed ukuze uhlole izinto ezifunwa uNkulunkulu. Ngeke uhlole izinto ezifunwa uNkulunkulu, ingqondo yakho senengqondo endala ngoba ingqondo endala ipholile. My brother. But let God transform you into a new person by changing the way you think. By changing the way you think. Once you transformed, kushuthi kuba nento enzakalayo eshintshayo, ushintsha ukucabanga. Noma ngabe ujwayele ukuphikisana awusaphikisana. Mawujwayele ukungena kuma-WhatsApp groups la khona kukhulunywa izinto ezingasenasidingo awubusangena. You are a new person. God transform you. God transform you. UNkulunkulu wakutransforma, uyaphuma ebantwini. Awuphuma ebantwini ngomoya, uphuma ebantwini nangenyama. Uphume kubo. Abantu ithi iBhayibheli ukujwayelana nabantu ababi konakalisa ukuziphatha. Once wajwayelana nabantu ababi ungeke ungabi. Mawuhlala nabantu bewunga uzohlunga. Mawuhlala nabantu botshwala uzotshwala. Let go. But let God transform you into a new person. A new person. By changing the way you Because think. indlela othuka ngayo ingane ka uze uthetha ngale ndlela uthi nqa. Uthi nqa. Mangathongo nje mina ngilale ngiyathutha. Manje futhi manje. Nangendlela oyiphilayo mangikhamba edolobheni sihlangana edolobheni awuyona lento engibona uyona. When you are not a new person. You are not born again. Mawufuna ukuba born again, ukuba born again, awubi born again ngomshuqulo, awubi born again ngengubende, awubi born again ngothaya, by changing the way you think. Let God transform you by changing the way you think. Ushuthi indlela ocabanga ngayo, indlela ophila ngayo, indlela ohamba ngayo kufanele ikade ingacaciswa ukushumela komfundisi, icaciswa ukuthi ingqondo yakho iguquliwe. You are a new person. A new person. Oh, kade ngumfundisi efundisa ngomnikelo. How long bafethu umfundisi lo kafundisa ngomnikelo singayibambi into ukuthi makuzongena inkonzo lento efanele sesiyilungisile ila, because angangeni kumoya mina ngakhuluma indaba kaMongcwele. Ngoba masikhuluma indaba kaMongcwele bangabathathu bawu3 abantu abanoMongcwele. AbanoMongcwele abanye angibazi bana umoya muphi. Kodwa abana uMongcwele. Masikhuluma ngaMongcwele bishop ungashona ilanga ubone kahle amakhola into ethiwa uMongcwele angisho into. Kodwa akuqondile. Umuntu ethi uMongcwele abamazi tu abazofika futhi bangene esontweni bafundisa ivesi bangafiki kaMloni kaMoya. Ubabona kanjani? Abakachintshwa the way they think. They are not born again. Born again usho ukuthi bamukela uJesu ngiyabona
ukwamukela uJesu ngiyamamukela uJesu abe nenkosi nomsindisi uright lo kushuzelweke uJesu kodwa kunento engakashintshi kunento engakashintshi ube ivangeli alikwenzi ube sesontweni ube umzalwane ngobukephi kodwa uba umzalwane ngisho ekhaya noma ngubaba ekhaya kodwa akuyacaca kona ukuthi ngini ngubaba kodwa ubaba onjani okholwayo kuyacaca futhi umama onjani intombi kuyacaca ukuthi intombi enjani ekholwayo intombi ekholwayo isinto kahle bishop ngeke uyibone ibhushuzela ngama costume yambi iveze ngisho nekholwayo iyazi ukuthi umzimba lo i-template nangisho lengikhomba khona awuvezwa into enhle iyafihlwa ngabuza umbuzo ngelinye ngabishop ngathi njengobishop Chris angisho nina bazona njengobishop Chris uma ningangibona ngelinye ilanga ngisebhishi ngimanzi ngifake ithambi wakike ngifake wakike sengimanzi uba lokabona ukuthi le nto ayikokwayo yenze njani kuphi khona entweni yakhona ngithi bese iyayiveza le nto ngithi bese ke baba kuqhamuka umama bishop ngizohlangana naye uzosho into ayibongozi manje ke mina ke lo bafethu ukuthi ngiyabaleka naleyo ukuthi ubona mangaye ebhisho ngibuza ngengane uverse bani uverse 3 ngoba ngeke ngikwazi ukubona umzimba wamabishop ngiyakuhlonipha manje mangabona umzimba wakho uyosho leyo nto ukuthi hayi ngesakwazi ukuhlala nawo kuba ngibazi imbileyo that God transform you into a new person by changing the way you think. By changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and not for the church, not for your neighbor, not for your friend, but for you. Which is good and pleasing and perfect. Then you know. Then you will learn to know God's will for you. God's will. Uyazi ini uzofunda ukwazi intando kabani iPhone abantu for wena kusho lento it's not about abantu it's about you it's about you uyafunda ngesikhathi uhamba noJesu uJesu uyakufundisa ukuthi mase unikele umzimba wakho kuye uJesu uphinde emzimbeni wena uyakufundisa njengekholwa ukuthi ikholwa aligqoke kanje uyazi kwenye into umoya ngicela njena bangaphuma iqiniso phambi komuntu ngicela ngisho ngathi ngoba ngitshwa ukubona imfihlo ufike umuntu mina kodwa bengashona mina eshona sontweni la ngisonta khona angithandi la sonto lo uthi ke tshela amakhosikazi ney'ntombi bayeke ukuveza amabele enkonzweni abasi-ke ukuzama kunomuntu ukuthi abayekelele ngoba abantu bayathanda ukubuka bekhonza kayeka kanjalo kodwa-ke kunjani umoya ngcwele mase uhamba naye uyakufundisa ukugqoka
ukufundisa ukukhuluma, ufundisa ukuphila. Kunezinto ezingadingi size siziquote eBhayibhelini sithi izwi lenkosi bazalwane lathi ningiqoqele umnikelo kwabantu ezivuma. Uqonda ukuthi sele usakholwa nje kule minyaka esinayo lasikolo. Enhliziyweni yethu for 5 years asivumi. Asikakazi bishop unemvuselelo la ngithi futhi. Kunento ongafanele singene kuyo size sikhule. Kunezinto ezidingekayo endlini kaNkulunkulu ezingadingi wena. Esidinga umuntu opona ke noma onengqondo eguquliwe. Kunamele transform. Kunamele uyabona amanzi awekho. Swida ukho. Ayikho lento akuyona inhlambuluko lengazwe inhlambuluko. Uziyobuza inhlambuluko ukuthi mfundisi akhona amanzi. Amani lo muntu okhuluma nawe uyakutshela nje ukuthi amanzi awekho. Kufanele ukwenze njani? Thenga amanzi. Amanzi awekho. Futhi lento ayikwenza ube mkhulu, ayikwenza ube mncane. Ukuhamba isitolo ufike uthenga amanzi. Futhi musa ukuveza ukuthi uthenga amanzi esitolo. Kuze kwazi abantu bonke ukuthi uthenga amanzi. Asikho isidingo saleyo. Ngowathengela thina yini? Ngoba bowathengela abantu uNkulunkulu. Umbonile isidingo endlini yakhe ukuthi amanzi awekho. Ngenxa ukuthi ingqondo yakhe iguquliwe. Enza lento uNkulunkulu athe njani? Kodwa esingadingi bafresh sesivangele sibanga umsindo ezidinga sinjani zenziwe. Ngoba icathulo sesibo 20. Ngoba masuka zabo 15. Ayikho into uNkulunkulu ayibamba ngayo. Isho ukuthi ingqondo yakho enjani? Eguqulwa. Then you will know. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Kanjalo niyokwazi ukuvivinya nibone ukuthi uNkulunkulu uthanda okulungileyo. Niyokwenza njani? Niyokwazi ukwenza njani? Ukuvivinya nibone. Ukuvivinya bese nenze njani? Bese niyabona ukuthi uNkulunkulu uthanda ukuthi yini ethandwa uNkulunkulu okulungileyo nokwamukelekayo kuye. Okulungile nokwamukelekayo nokupheleleyo. Angithi izinto umoya ngcwele uyaziphuza nakwena emzimbeni angithi bafethu. Ubani wabona lento ukuthi athi amadoda amayihlangene kwesisikhathi ePort kudlula umuntu wesifazane ngaphakathi kwabo noma ngaphandle ayidlulele nje. Bese kuba khona yodwa ethi angithi man amehlo thojo amehlo bese kuba nokusifana angithi amehlo akhombisana umuntu wesifazane angithi amadlebe nenyawo ukuthi angi noma amehlo njani ebona kodwa angila mina akusewona amehlo ngaba magama amehlo enjani uTojo awi kodwa umzimba lento mawuke wavumela amehlo entweni oyibonayo wayilandela lelo isho ukuthi umzimba wonke unjani once wafa umzimba wonke isho ukuthi inkonzo injani iphelile. Inkonzo ayipheli kwenye into bafethu iphela kuphi? Bisho bengqadile iphini ningahambisani nemikhuba emibi yalomhlaba kodwa guqukani ngengaphakathi nivuselele iqondo yenu. Lana bafethu bathi waguqukani ngengaphakathi kunezinto ezicashayo la endini uwemntozwa bafethu angithi uMbishop ngithengilana naye angithi munganami ngithi kodwa konke angazazi ngami kodwa izinto ezila kumina ngaphakathi angazazi
ezaziwa uNkulunkulu nami zobabili. So lezo zinto ke ufanele ngoba sihlele la kuwo lo mzimba ngiziveze kuNkulunkulu zinjengoba zinjalo ukuze zingawungcolisi umzimba. Lithi iBhayibheli izono zonke zinjani zingaphandle kwayo kodwa isono sani sokufela sinjani singcolisa umzimba. Ushikama amagama lento bayingenela phakathi kwena ezinye sezinto uyazibuka zidlulele ukhala imali ukhala yonke kodwa once waba nento ethiwa ukufela walala umzimba wakho usonjani wonjani wonke. Ngiyancela ke bazalwane. Ke bafresh siyanqela sengithethe lo bishop. Ngenxa yokubeleka kaNkulunkulu. Lento nginqonga ngayo ngenxa nje yokubeleka kaNkulunkulu. Ngoba nethule imizimba yenu. Nikele imizimba yenu. Ibe ngumnikelo ophilayo. Ibe umnikelo ophilayo. Ongcwele. Lo mnikelo bafethu ungcwele. Othandekayo kuNkulunkulu. Othandekayo kuNkulunkulu. Okuyiyona nkonzo yenu yokomoya. Okuyiyona nkonzo yenu yokomoya. Ningahambisani nemikhuba emibi yalomhlaba. Ukuze singahambisani nemikhuba emibi yalomhlaba bafethu sidinga into ekuthiwa iprotection. Ukuvikeleka. Kusho kanjani? Amen. Awungengakhala futhi siyasho. Kwenzozana. Sidinga ukwenziwa njani? Ukuvikeleka. Sivikeleka kanjani ke kuwona lo mzimba bafethu? Wathi ukuzofundisa lo wakithi esijwayele ukufundisa naye inkonzo kunezinto eziwu4 ezisiza umuntu la kuwona lo mzimba. Niyangizwa? Ukuze lo mzimba ukwazi ukuvikeleka kahle, usebenze kahle, ukhaveke, ufika wadinga ama-bodyguards. Lo mzimba njengoba ubona amadoda amakhulu ehamba nabantu egadini agadwa amadoda mhlawumbe ayi4 izibhamu zakhona abazigada labo abantu abafana omunye kuyenzeka amekhoneni omunye kuyenzeka amekhona omnyama kulakhona kodwa sobe egada indoda yona umuntu okholwayo kwebafothu ziba u4 izinto zakuvana avikeleka ngazo. Okokuqala kufanele kube umuntu othandazayo. Kuyaphoqa ngani zakwethu ukuthi mawufuna ukungangena ekulingweni nokulimaza lo mzimba, spend time with God with prayer. Sinike isikhathi sokuthandaza. Ukuthandaza akuyona into ethandekayo. Ukuthandaza akuyona into ejwayelekayo. Njengalokhu sibukela amandiya kuma television wethu sispende lama hours besingeke nisijike sibayeka amandiya ngalesa sikhathi engazi ukuthi angena ngasikhatsini. Lesa sikhathi samandiya angikwazi angena kusuka kubani kuya kubani. Bengebe yini isikhathi somthandazo. Lesa sikhathi nje samandiya sisiyele lesa sikhathi egeneration sithi Nkosi Jesu ngenxa ukuthi wangibiza wathi nginikele umzimba wami uwena ube umnikelo opheleleyo. Kusho njengoba kumnikelo opheleleyo into efanele ngichithe ngaso lesi sikhathi ukuthatha umzimba wami manje ngiyothandaza ngawo. Ukuthandaza kuyinto engathandeki, kuyinto engajwayeleki, kuyinto futhi ukuthandaza ungathi ngingagcineka esontweni. Niyayazi into engikhuluma ngayo. Engathi ungagcina esontweni noma uthandaza sofikile ekhaya uthi baba uthi ngibone sesiyalala bese kuzwa ukuzamula. Oh siyabonga baba amen ulala. Ukuthandaza kuvumi bafethu, ukuthandaza kuvumi. Noma uthi uyaguqa uhleze embhedeni umphethe akuvumi wehle embhedeni ngoba umzimba uyasinda. Lo mzimba unenkani mase kufanele kuthandazwe awufuni ukwehla embhedeni uthanda ukuhlala embhedeni uguqe khona embhedeni kanti kuyehliwa ngawo lo mzimba wehleke ezantsi kungathandazwa uhleli embhedeni awuthandazwe embhedeni kodwa kuyaguqwa phansi uthandazwe noma ngabe sebusika kumakhaza utshela umzimba ukuthi nawo isikhathi somthandazo kuyehliwa manje loyehle ku-double bed uguqe phansi uthandaza. Sikhona isikhathi sokuthandaza
lesika 7 ekuthandazwa ngaso kaChiliza si right lezo kuba kuyathandazwa ufundiswe kodwa khona isikhathi sakho wedwa ungasathandazi noChiliza ungasathandazi noma umbishop lapho ngiyozethula khona ngithi Nkosi ngidlulela ngalomzimba amehlo aNkosi angibonise lokho Nkosi umzimba wami ungilalise la noma ngalalanga ngenyama kodwa ezweni lakamoya Nkosi ngilalile abafazi bawu4 bala emzimbeni wami Nkosi ngixolele mina umuntu osizi naso ukhuluma wedwa emfihlakalweni lapho uthandaza khona wedwa ngawo lo mzimba. Number 2 lo mzimba udinga ukufasta uyekisa ukudla. Lo mzimba uyathanda ukudla mawufaka ukudla okuningi la emzimbeni wawo uba nezinkanuko uthanda abantu besifazane uphaka uthanda imali lo mzimba mumbi ukwazi ukufundisa izinto uNkulunkulu angakufundisanga zona kodwa mawufasta fasting and prayer iyakwazi ukusiza lo mzimba. Sengiyafana. Number 3 lo mzimba yikho into edinga udinga ukuthi uhlale nawo phansi utshele ukuthi iBhayibheli leli mzimba liyafunda umzimba ayifundele ukuyoshunyela leBhayibheli kodwa thatha lento engayibhalela ingene kuwona futhi lo mzimba ngoba lo mzimba uyadinga izwi likaNkulunkulu ngoba mawungazange ulifunde leli Bhayibheli isho ukuthi ngaphakathi kuwena akuzobakho lutho uzothi mawukhuluma indaba zakwakho ngoba udwele zona yonke into oyifaka emzimbeni wakho uzophalaza yona uma udlizwi likaThixo uzokhuluma lona izwi likaThixo hayi ama scriptures nje kodwa the word. Hallelujah. Spend time with the word and read it. Malifundeli umfundisi umweli kodwa nifundele wena ufunde likuthokoze one day uyothi ashume umkhulisi athi namhlanje bazalwane siyezwini lenkosi bathi ungazi lutho athi umkhulisi namhlanje umuntu ozosikhonza ngezwi lenkosi bazalwane umfundisi uChiliza ngithi mangima into ayidla ivele ibhodleke hayi ngoba ngithanda kodwa ngasiphela isikhathi noNkulunkulu kuwona lo mzimba ngidla yona lento kwangathi ngisilima kanti angisona isilima indlela engihambayo yinde idinga ukudla. Number 4 ziningi isikhathi ungabikho izinto ezifihlwayo kulo mzimba vuma wehle izono azifihlwa izono siyahlanjululwa. Amen. Akekho umuntu ophilayo ongagezi akekho umuntu ophilayo ongawashi akekho umuntu ophilayo ongenayo into emhlaselayo wonke umuntu okhona kulendlu unento emhlaselayo. Ngishisalakazi mama sibuza gogo umdala kangaka yini lento esedlizweni yakho isalukazi singenwe emoyeni waso yingakho abantu babehlabela bathi ngingenwe emoyeni wami izwi lakho Nkosi uma lingena izwi likaNkulunkulu emoyeni womuntu nesitha siyangena emoyeni womuntu phoso sinda kanjani webazalwane 1 John chapter number 2 angazi bani first Bible elithi iBhayibheli awubazalwane bantwana bami nginenilobela lokho uma kwenzeka nona anokwazi nini ukuthi ninomesle advocate uma sile advocate isukuthi zikhona izinto ezisifaka enkantolo kodwa enkantolo asikhulume kukhuphuka advocate. Hallelujah. Phambi kwemanje athi I know him. Ngiyamazi zonke izinto ekade zimhlasela nazi zikimi ama-files aphethwe u-advocate njengamanje the man Christ Jesus is an advocate. One day he will be a judge. Kungcono njengamanje lezi zinto sizilungise nganeno. Why? This man is an advocate. Uselula ufika kuyena ukuthi advocate ngihlulekile ngoba ku-advocate bapostoli kukhuluma iqiniso. Advocate ngihlulekile mina bayangibona abantu ngifakisa udenhle kodwa ngifeyila ibe sithi advocate
I know namke ngaqoka ngaqoka ingubo enje ngiyazi ingako ngafa endaweni yenu ngangifela yona lento ngangifuna bonke abantu abakhathele nabasindwayo bese kimi mina advocate mina imithwalo yabo abayithwele ngivele ngibaphumuze baphume enhluphekweni bese ngiyayithwala mina I am an advocate. Ngilindele izinto ezinje kodwa bonke abantu abavumayo izono zabo bazishiye imina phela amen ya Grace akaze ngisho kahle ngingumuntu wa Grace mina ngumuntu womusa ngisho kahle bafethu umuntu womusa iBhayibheli umuntu mayevuma isono sakhe eshiya ufumana umusa kodwa ufihla isiphambeko sakhe iBhayibheli akaphumeleli hey sibekelwe siyavuma izono kuyesibona nokuyesibona sithembele advocate the man Christ Jesus ebusuku ibala lidinga one man Christ Jesus umuyiseli umuntu obuyisa abantu ebabuyisela kuNkulunkulu lithi iBhayibheli uyimediator uyena oyedwa phakathi komuntu noNkulunkulu okubuyisela abantu kuNkulunkulu babuyiswa kanjani abantu bebuyisela kuNkulunkulu ukufeza obala izinto ezibahluphayo abesengenelela Jesus why uzela emhlabeni kezela lo ngoba lo kuyamazi isihluleki so umzimba wakhe uyahluleka kodwa ngimthanda ngento eyodwa uneqiniso izinto zonke uziveza obala akakhomba abanye abantu uzikhomba yena mayegule ekhanda uveza ikhanda mayegule edolweni uveza idolo so kuba lula kimi njengo Dr. Jesus amagama amaphelele am Dr. Jesus futhi ku-advocate so uma egula umuntu nginamabhandishi okumbhandisha ngiphinde ngimdokotela uma umuntu eboshiwe mina futhi ngiyamqaqa eboshweni ngimkhiphe ejele ngibe ummeli wakhe hawu makwenzeke efa futhi mina yena lo muntu yimi lo amfikayo Jesus kushuthi ibane lalishoda khona bisho nasi izinto ezifunekayo kuleli lakithi singashayi sengathi akukho lutho kodwa sibe sikhona izinto ezinkathazo esibelekenya